Yaba mfowethu, iphutha lokuqala empilweni yendoda ukuzisola esikhathini esiningi. Ila kuphuma khona le nkulumo ethi-ke indoda yophiliswa zinqumo zayo. Emva kwaleyo nkulumo kukhona ukuzisola. Bantu besimame, kuqapheleni ukukhuluma kwenu. Nani bantu besilisa ziqapheleni ukwenza kwenu. Bantu besimame, uyazi ukuthi umuntu wesilisa uzele na ingane kuye kufika isikhathi azisola ukuthi wakumithiselani, wakubonelani, wakwazelani wena. Kanjalo futhi bantu besilisa niyazini ukuthi umuntu wesimame kuye kufika isikhathi azisola ukuthi lo muntu nje angibonene kuye. Yini nje enhle yangi-attract-a kulo muntu ngokwenza kwethu. For example, mangathiwa njengamanje uzela ingane nomuntu wesilisa, uthola ukuthi empilweni akuhlangani, musuke umpressurize lo muntu kuze kufike ekuthenini usuyamthuka manje, umbiza ngazo zonke iy'nhlamba. Umuntu wesilisa ungamthuka umbiza ngazo zonke iy'nhlamba, umshaye futhi akanankinga. Kodwa uma usuke wathinta abantu abathandayo, ngoba nina niyayithanda le nto yokuthi-ke manje uma uthola ukuthi siyaxabana, uzoyifuna uzuyithole into engingayithandi nengiyithandayo, into engingayifela, bese ungithuka ngaleyo nto leyo. Ungibize nge-best man kamama, ungibize ngomama, lento kanyoko, ngoba nakho ngihluleke ukusendela u-4,000 ngenyanga lo ufunayo. Ngiya-understand-a vele umsebenzi wami, kodwa uma ingekho ngenze njani? Leyo mali ingabe ilingana nale nhlamba ongithuka ngayo yini? You-understand? Ukufa komuntu kusenhlizweni, esikhathini esiningi kuphuma emlonyeni. Understand? Lubuhlungu kabi uswazi olukushaya enyameni kunoswazi olukushaya enhlizweni, lungene ngey'ndlebe, luye straight enhlizweni because alipholi manje, awukho umoya ongena enhlizweni uyopholisa amanxeba. Akekho udokotela wenhliziyo. You understand? Bese-ke iyahlala phansi-ke le ngane yomfana icabanga ukuthi yini engifake kule nkinga, ithola ukuthi yile ngane. Umuntu wesilisa ukwazi ukudela udadewabo azalwa naye, ubaba nomama. Ukwazi ukudela unina, ukwazi ukudela uyise abe yisosha ahamba empini 10 years bulala abantu. Umuntu wesilisa ukwazi ukudela unina eze kuwe njengomuntu wesimame ezothandana nawe, abambisane nawe ekubulaleni unina, umbize uma wakhe ngokuthi uyathakatha mumbi, abambisana nawe, avumelane nawe because kwadala ukuthi nizoba nyamanye, indoda izodela unina noyise kanjalo kanjalo. You understand? So-ke yini ezomenza ukuthi engayideli le ngane, engayizondi le ngane because ifake ey'nkingeni. Niyazini bantu besimame ukuthi uma sisodwa sabantu besilisa sesikhulume sikhale kube ngcono than masinani. Niyazini leyo nto ukuthi uma sisodwa samajongo siye sixoxelane iy'nkinga kube ngcono ngokuba sixoxele nina, sikhale kini. Niyazini leyo nto ukuthi-ke uma unenkinga bese-ke uyokhala ensizweni, kutshele mfowethu unenkinga kanje kanje. Akwenzeki insizwa nsi ilahle insizwa isenkingeni, kodwa kuyenzeka ukuthi abantu abathandanayo balahlane uma omunye esenkingeni. Uma ungithuka ungitshela ukuthi awundoda yalutho, wena into yaziyo ukuchama, into yaziyo ukumithisa, into yaziyo ukudla, into yaziyo ukuhlala, usebenza, wenza lutho, uyazi kodwa ukuthi ngike ngazama phambi kwalo muntu ngaze ngaboshwa
ngizamela lo muntu. Wangijikela njalo ngiboshiwe nginamacala ngizamela yena. Sahlukana kumanje ungibiza ngazo zonke iy'nhlamba angibiza ngazo. Uyazi ukuthatha impilo akulutho endodeni. Umuntu wesilisa nje ukuthatha impilo yakhe, like me, uthatha impilo yami manje akulutho. Wonke nje umuntu wesilisa wadala njalo ukuthi mese ehlulekile, ukuze abonise ukuthi sehlulekile, kumele athathe impilo yakhe, ukuvuma kwakhe. Umuntu wesilisa ulwa kuze kube mnyama. Wonke umuntu wesilisa. Understand? So uma ukhuluma naye ungamphushi aze afike ekuthenini-ke manje akusacabangeki. Before ethatha impilo yakhe, ingaqala ngeyakho. Okanye aqale ngempilo zabantu abasondelene nawe akushiye wena, ukuze laba abanye abazosala empilweni bakuhlasele uze uyofa. Udle onembeza. Ungadala umonakalo omkhulu ngento oyikhipha ngomlomo. Uthi wena ufuna lo muntu ondla ingane. You understand? Maningi amaphutha eninawo emjolweni, maningi amaphutha eninawo kuma-relationships eninawo nina abantu besimame, kodwa nadibana nabanye abantu abangakuphiyi ukukhuluma. Help it la asikuphiwe thina lo, siyawazi amaphutha wenu namahlazo wenu nokungaziphathi kwenu siyakwazi, nokuziphatha kwenu clean benu siyabazi. So musani ukusiphusha. You understand? Musani ukusiphusha ukuthi size sifike ekuthenini-ke manje akusacabangeki sekumele ukuthi kufe umuntu. You understand? Because umuntu wesilisa akanawo umhelo. Okokuqala lokho ngeke sikufihle, umuntu wesilisa akanawo umhelo. Umhelo womuntu wesilisa usenhlizweni. You understand? Umuntu wesimame unomhelo, akanayo inhliziyo njengomuntu wesilisa. Kodwa umuntu wesilisa umhelo wakhe usenhlizweni. Ngalamagama ngisho ukuthini na? Ngisho ukuthi umuntu wesilisa uyaphuza ukucabanga, uyaphuza ukuthatha isinqumo. Kodwa mase sithethe isinqumo akusekho ukujika kalula. Kahle kahle ngisho ukuthi umuntu wesilisa unqotshwa ukufa. Ayikho into enqoba indoda. That is why amanye amadoda esurvive, ubona umuntu ethi hayi ekugcineni angizidube lezi ngane. Umuntu ezele 12 wabantwana, hamba umuntu ohlala e-Eastern Cape, ya aze afe umuntu ehlala khona eshiya ingane because umhelo wakhe usekudeni. You understand? Kubonile ukuthi mangiqhubeka ngihlala la ngizodala omkhulu umonakalo. Angihambe. Baningi abantu abazo-affect-eka ngalento. Angihambe. So kunzima ukuthi-ke kwamukeleke ukuthi lo muntu lona kumanje ngiphila kabuhlungu ngenxa yakhe. Abanye bayagula manje, uthola ukuthi-ke manje umuntu wathandana nomuntu ogulayo, kodwa ngenxa yokuthi kunalesi sifo esingaphezu kokugula okuthiwa uthando, wazibophezela wahlala nalo muntu egule njalo. Sesiyagula-ke manje sobabili, usungivezela upende manje engingawazi. Sofuna ukungishiya manje nalesi sifo esingangithathela ukuphila kwami. Sesizele-ke manje ingane. Phezu kwalokho ufuna imali yami. So kumele ngikusebenzele kabuhlungu futhi ungithuka. Uyayibona kodwa ukuthi lento inzima kanjani. Siya-understand abafowethu, siya-understand umsebenzi wethu. Angihlosile ukuyiphaka, ngisho ukuthi imimoya ikhuphuke, kodwa-ke akukhulunywe kahle. Umuntu uma enephutha kuhlalwe phansi, qala la nje indaba umuntu kungaze kuhlukane. Khulumani kahle. Baba kabhuti lana nalana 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 bengathandi kwenzeka kanje kanje kanje. Buka njengamanje kuzogcina kwenzeka ukuthi mama kasisi kanje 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 kanje. Nibuyele nibe right.
iyaphi lento yokuthi abantu sebethelana ngama-asidi, seniyadlisana manje? Buyaphi leyo nto le, niyifundaphi? Sizukulwane samanje niyifundaphi leyo nto? Le nto yokubulalana niyithathaphi othandweni? Kanti yini uthando uma nizojike nibulalana? Uyazi umthando lo muntu uma uzombulala, umuntu mese kwehlule iye emndenini wakhe, ungayi kwakini, iye efemelini yakho ufike ubabikele phela, batshele ukuthi nangu umuntu uyangihlukumeza, bazomkhuza, bayamazi lo muntu ukuthi mese nje wenziwani. Ayiphele le nto yokuthi-ke manje umuntu uzobe lokhu ekhamisa lapha ethi ngisakufuni, bakhona abanye abangcono kunami. Isifebe le nto, ifuze unina. Yeka lamasimba, lahla le nto, hamba uyokugeza ngemvu emnyama enebele elimhlophe, lahle lamanyala. Kekho umuntu ongcono kunawe, angiqomelani-ke umbono omunye ongcono kunami. Nawe akekho umuntu ongcono kunalo muntu othandana naye. Ngcono kanjani lo muntu? Waye ungasuki uye kulo muntu ongcono? Uyefana nalabantu abathi kukhona indawo engcono kunalezi emhlabeni. Pho wayisila makukhona enye indawo engcono kunale? Ayikho indawo ozophinde uyibone engcono kunale. Akudlalwa lapha ethuneni, kuyapokwa lapha, nawe ndeni.